Sinibingelele babukeli beNtseso TV1 nabalandeli nje bey'nhlelo nje zonke ze-TV yakho amaphambili Ntsese TV1. Mawumusha kule channel siyacela usubscribe, press nje le button elibhalwe subscribe. Alimoshi idatha, alimoshi lutho, lifana nje nokulike ivideo. Lokhu ke mawukwenza ke kuzokusiza ekutheni ke mesifaka ivideo ube notified noma uthole notification eshoyo ukuthi ke Ntsese TV1 si-upload ivideo. Namhlanje babukeli ngize ngodaba nje olukuhlunganyana noma elibuhlungu nje impela ngathi buhlunganyana libuhlungu nje kakhulu lo sisi la esikhulume naye efonini onenkinga nje owumlandeli noma ke osanda uqala ukubuya i-TV Ntsese TV1 wasebona indlela esisebenza ngayo noma nendlela ababukeli bethu ke abanikeza ngayo abantu ulwazi noma ke abayala ngayo abantu noma abaveza ngayo izisombululo kuma comment ukuthi abantu abenze nje. So wasecela ke Nkosi yami wathi ngiyacela mfowami ngathi ngicela nje ukuthi lolu daba lwami nami uzama ungivezela noma ke ungisize sizama ukuthi sifike esiphethweni noma sizame ukuthi naye egcine ke efika la ekutheni nawo sekukhululekile enhliziyweni ke lolu daba ke usisi ube nenkinga yengane lapha esibhedlela saseDande iDande Hospital. Kodwa ke angeke ngikhulume kakhulu ngokuthi kwenzakalani, ngizomvumela noma ngiye ngathi akangenzela iVN ukuze kuyo yona ngiyidlalayo ukuthi nimuzwe yena iqobo lakhe eyikhulumela yena ngalolu daba lakhe ukuthi kwenzakalani lapha eDande Hospital. So mbukeli le video ngiyacela nilalisise kahle and futhi mase siqedile kuyilalela sizokhomenta sisho ukuthi usisi sicela ukuthi enze kanje. Kodwa ke angakhulumi kakhulu awuthi ngidlala iVN nimlalele usisi mase siyabona ukuthi simsiza ngani. Okay, njengoba desengishilo kusuku nomzamo wakaDlamini uhlala eDande. Ngo-2023 ngahamba ngesibhedlela ngiyobeletha. Mengiyobeletha vele kwakumele ngibe maternity. Okay. Mengiyobeletha ke okay okokuqala nje ngaya nginamapain ukuthi ngasi ke ngiyasikwa ngaleso sikhathi ngina 6 months. Ngihambe ngesibhedlela mengifika esibhedlela esiwodi kuthiwa akadingeki la ufuneka ematernity ngoba inyanga zakhe sezizinde ukuthi engahlala esiwodi kuhlala abantu abanenyanga ezincane njengo 3 months to 4 months abantu abangena esiwodi ke la. Hayi bengithatha bengise ematernity ngiya ke ematernity mengiye ematernity la kubelethelwa khona laba abasuke sebenenyanga ezanele ukuthi bengaya ematernity njengoba ngisho ngangino 6 months. Hayi bengiseke ematernity mebengise ematernity ngifike kube right ngilale mengilala hayi ke bengifika udokotela nangempela ngisiza ngitshena ukuthi umntwana ubefuna ukuphuma into ekanjalo. Hayi udokotela ke zama ungijova ngimjongo ilo imjovo yakhe engcilongo ngihlale ecishe 3 days mengaphosisa 2 days. Okay mengihlala lezo insuku bese angikhipha udokotela usukwini lesithathu esayo usu-right isinya sakho sesivalekile. Okay it's fine. Isinya sami sesivalekile engidischarge ngiphume. Okay mengikhipha kudokotela hawu kweqe 2 days mhlambe mekweqa 2 days ngiphinde ngizwe ukuthi hayi man ngathi yabo manje sengiyableeda ke manje sekwenzeka into engamele yenze ukuthi mawukhulelwe kungaphuma igazi kuwo ngaphansi. Okay it's fine. Befonele i-ambulance ekhaya. Befonele i-ambulance ifike nje i-ambulance fast nangempela. Mayifike i-ambulance befike bengibuza bethi yini ngisho ngithi nginenkinga la ngibona igazi lokhu liyaphuma kancane. Into engimangaza ukuthi ngoba umuntu okhulelwe akayi kuma period ukuthi mina ngiya kanjani angazi. Hayi bengithatha behambe nami endleleni bangibhalisa ku-right bengibuza ukuthi uzoya kuphi. Okay khumbula ke njengoba kade ngishilo ukuthi esiwodi bathini ngidingeka ematernity not esiwodi ngoba inyanga zami isencane. Okay it's fine. Bengithatha uzongixolela Nkosi yami umsindo eyimoto ngisemgaqweni la ngiyahamba. Okay kuthi kusekanjalo ke bengithatha ngisho nekhona bengibuza ukuthi ke laba be-ambulance uzoya kuphi ke.
uya ngakuphi? Ngithi mina hhayi ngiye e-maternity ngoba bengiqeda kuphuma vele la esibhedlela. Bengilaliswe kuphi? E-maternity. Hhayi bengithathe nangempela-ke bengise khona e-maternity. Hhayi la kwaqala khona ukushisa. Sathi mesifika e-maternity ngifica amanesi awu-4. Kula manesi awu-4 engiwaficayo, 2 akhuluma. Ethi lo mama-ke, yini? Ngiyezwa ngaleso sikhathi esiswini kubuhlungu, angazi nje kwenzakalani. Ebese ethi lo mama, yini? Nakhona ubuza nge-attitude. Yini? Ufunani? Yini uzokwenzani? Bese ngizama ukuchaza ngithi hayi ngikhulelwe. Ngizwa manje engathi-ke angazi ngiyabhlida kodwa ngikhulelwe. Lokho engikuzele kahle kahle ngoba ngokwazi kwami umuntu okhulelwe akumele ebhlide. Ethi lo mama ukhulelwe? Siphi isisu la vele-ke sesisehlile sesiphansi sesilokho ukuthi ngathi umntwana nje vele ufuna ukuphuma. Hhayi ngithi mina nasi isisu. Ethi hayi nina nithanda kabi ukuthi meni-abhotha bese ngigijima niza la. Hhayi ngingayinaki leyo nto leyo okwaleso sikhathi leso. Bese ngisho mina ngithi ngicela ningisize kubuhlungu. Ethini lo mama? Ethi hayi hamba nje la ngeke sikwazi ukukusiza. Angeke sikusiza kanjani? Sisesincane kanje. Ethi siphi sona leso sizo? Ngizame lapho ngiqhutshwa umuntu wesilisa. Ngiqhutshwa umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Ngizame ukukhuphula ingubo engangiyigqokile. Angithi useyangibuza ukuthi siphi isisu la, ngizama ukukhuphula ingubo engiyigqokile. Ngalesi khathi ngizama ukukhuphula ingubo ngimtshene futhi ngithi kunento efuna ukuphuma yazi la kimi ngaphambi. Ethi ayawuvule ngibo. Yabo uma ngivulisa phambi kwabo labantu abangiqhubayo. Ngivule isisu. Ngiphakamisa ingubo njalo ngifuna umkhombisa ukuthi kunento efuna ukuphuma ngaphansi. Ngivule. Kushuthi yena ebone ukuthi lento ephumayo ingane. Ethini kimi? Ethi hayi qoqa nje leyo nto yakho leyo. Iqoqe lento yakho ungayishinji la. Hamba uye esiwodi yabo. Sebengiphambanisa umqondo manje. Uthi uyaqoqa leyo nto yakho uhambe uye esiwodi. Ngithi mina kanjani ngoba bengilapha la e-maternity ngikhishwe udokotela bengila e-maternity udokotela ngitshela ukuthi sengi-right. Ethi nje qoqa leyo nto yakho uphume nayo la uye esiwodi. Ngithanda kabi nina ukuthi mese ni-abhotha ngigijime nize la. Engifuna ukutshena kona abavulanga khadi, abavulanga lutho. Okay, it's fine. Ngizame. Angazi mina ngokusemqondweni wami ngitshena ukuthi hayi mhlambe yini kulike isigaxa lento ephuma la kimi ngaphansi. Ngitshena ukuthi hayi mhlambe amahlulu egazi. Hayi nangempela bengiqhubeke lapha. Mebengiqhuba lapha ababili vele akangiphindisa ingubo phambi kwabo. Bengiqhuba bengise kuphi? E-casualty ngaphambili kwesiwodi. Okay, mebengisa-ke e-casualty ngaphambili kwesiwodi ungixolele isitori sami side kakhulu. That's why ngize ngakhetha ukushaya ama-VN because mengathiwa ngiyabhala sengithatha usuku lonke. Okay, bengithathe lapha bengise ngale e-casualty. Mebengise e-casualty efika udokotela lapha angisakwazi vele ukuyisumela. Laba be-wheelchair bathini bethi sisi uzama ukubamba kahle la ingubo yakho uyibambe ukuthi mawusukuma ingavuleki ngoba kuzophuma lokho okuzophuma. Hayi nangempela-ke yimi lo bengidilize ku-wheelchair bengibeke embhedeni. Mebengibeke embhedeni hawu. Okay, biza udokotela. Engakafiki udokotela qhamuka inesi lithi-ke angilona. Ngangakazi nephenti ngangisalifakile cabanga. Lento le ngiyayizwa ikhona iseceleni kwephenti. Okay, yabo nje ngisaphuma lapha e-maternity ethi nje bamba kahle leyo nto yakho usho lona le nesi. Bamba kahle leyo nto yakho bengaphumeli nje la. Ubambe ngamathanga nje engaphumeli la. Hawu, okay, ngihambe. Ngifike e-casualty. Mengifika e-casualty befike bethi ngilala embhedeni. Ngilala embhedeni. Qhamuka inesi malithi liza kimi inesi lize right fine. Lize lithi angivule imilenze. Lithi angivule imilenze. Ngithi mangivula imilenze bese kugxuma inesi
limemeza libaleke likhala yabo lokho ukuthi liyamemeza liyathuka. Hhayi, nangempela ngivula imilenze nakhona ngisadidekile ukuthi yini uthuswa yini. Angiy'tsheli nje ukuthi ngabe ingane. Ngithi yini uthuswa yini. Okay. Hhayi memeza udokotela efike fast. Uma efika udokotela esikimke. Wathi ucela uvule amathanga, wavula amathanga. Ethi hawu sisi, yini ndaba? Ngihluleka, angazi noma umqondo osahambile nomani, ngihluleka ukumchazela usisi lo. Esibuka, buka. Ngithi uma ngithi ngivusa ikhanda, ingane lapho ipacalele lokho okushoyo vele ukuthi bengimncinye ngamathanga njengoba beshilo lapho ukuthi angivale nje lento yami ingaphumeli lapho. Uma ngithi hayi ingane nje esiphelele vele. Uma ngithi umntwana ubacalele ikhanda la ngasehlweni ulimele like uhuzuka yabo, angazi noma ngampitshisa kakhulu noma kwenzakalani noma ingalesikhathi bengigixezisa nge-wheelchair. Hhayi, ngizame. Usisibuka cishe wenza ingozi engakanani. Angifikelwa ngaleso sikhathi ukuthi ngichaze udaba lami olenzeke kuphi e-maternity. Ethi buka, ingane yabo nje sisi, le ngane yakho ibizwa phansi ube wasukuma wayihambela. Bekuzoba ingozi, bekuzolimala ingane. Hhayi, ngiqale-ke manje ngithuke. Bese ngithi mina kanjani? Ethi buka, umntanakho usebambelele ngenyawo kuwesinyeni nje kuphela. Umntwana uphumile, kade ephumile. Angifikelwa futhi ukuthi ngibachazele isitori. Okay. It's fine, ngiqhubeka kanjalo. Ekhipha udokotela umntwana. Memkhipha engikhombisa. Ethi uyafuna yini ukwazi ukuthi umntanakho ubezoba yini? Ngithi yebo ngiyafuna. Ethi hayi ubezoba umfana. Nakhona ingane meyikhipha ibhekile, amehlo bavulile, ulimi ngaphandle, nje ukhamisile, nje ubacalele njengoba ngisho ekhanda ubacalele. Hhayi, bese ngibuza mina ngethemba ukuthi ngimbona phela ukuthi ubhekile. Bese ngibuza ukuthi ngicela ukubuza uzophila yini umntanami? Ethi udokotela akasekho, akasaphili. Ngiqale-ke lapho ngizwa umoya ukuthi ushona phansi. Kuthi kusenjalo le nto bhuti wami ibuhlungu, ngathi into eyenzeke izolo ngokuthini akekho ofuna ungisiza. And amanesi akhona asaqhubeka nomsebenzi wabo ngathi akukase kwenzeke lutho. Okay, bengisiza bengikhipha umntwana, behambe beyongilalisa ngalesi wodi kulabo asebelinyalelwa abantwana. Ngakusasa kwakhona la engaqala khona ukuchaza isitori sami, sengixoxela muntu lo engilele naye ngapha embhedeni. Ngiyamxoxela ngithi yazi izolo kwenzeka kanje, ngiyamtshela nje into eyenzeka izolo. Bekumele ngiyotetela e-maternity kahle kahle. Hhayi, ngimchazele sonke isitori sami lo engilele naye embhedeni. Mengimchazela abesethi-ke tshenana-ke amanesi. Ngangempela afika amanesi sonke engiboza. Ethi yini? Ngesichaze-ke isitori esenzeka izolo. Bese-ke hawu yini? Ngoba vele bekufuze ngabe use-maternity. Baxosha kanjani? Ikhadi balivulile yini? Ngithi mina nje abathintanga lutho. Bavele nje bangisho ngenhlamba kunalokho ukuthi bengisiza. Okay. Ngisho ukuthi hayi kwenzakale 1 no 2 izolo no 3. Okay. Bathini lamanesi besibhala indaba yakho phansi yonke. Uzofaka isikhalazo sakho. Ngangempela ngimloya ngibhale yonke indaba. Hawu. Hambe insuku. Sengibhalile sonke isitori kanjalo. Okay. Okay, kuhambe insuku ngihambe ngiyofihla umntwana bengikhiphe nge-7. Ya kwakuyi-7 mengikhumbula kahle. Bengikhiphe ngihambe ngiyofihla umntwana yabo nje kube right ngiqede nje ngokwengane. Cishe futhi kuphele ngake 2 weeks. Befone back. Mebefona back sengifonela abaphathi besibhedlela.
Okay, uMatron wathi mayifike ngifica lapha esiwodi wathi benzani ngoba bekumele bevule ikhadi bebone ukuthi ngabe ukuphi ngempela ngoba wena futhi ngabe usematernity vele. Okay, mengilona-ke bengifonele besho ukuthi hhayi singaba sesibhedlela, umphathi wesibhedlela sacela ukukhuluma nawe, sacela ukuthi sihlangane ini. Yabo nje, hhayi nangempela-ke ibekwe i-date sihambe sekhona, sihamba kuyimi, ubaba wengane, uma wami, ugogo wengane, wakubo kababa. Sihambe, into abangitshena yona ukuthi hhayi vele umntwana ubengeke eze ephile, esingakusho nje siyaxolisa, ubesemncane kakhulu umntwana ukuthi engaphila. Manje into engididayo, bakwazi kanjani bona lokho? Ngoba akekho noyedwa wangisiza. Bakwazi kanjani ukuthi wayengeke eze ephile? Yabo nje ileyo closure engingenayo ukuthi umntwana wami, yebo angazi nami oyezophila noma engeke ephile, kodwa engikwaziyo iy'ngane ka-6 months ziyaphila. Okay, hhayi kuthi kusenjalo-ke bengitshene nje lokhu abangitshena kona engingakuzwa, besho ukuthi hhayi umntwana ubengeke eze ephile ini. Siyaxolisa ngento eyenzekile, kuphelela lapho. Okay, ngibuza ukuthi mina ngenze njani-ke phela ngoba angatholi closure, angatholi lutho. Wenza njani into kanje? Bethi hhayi asazi ungenza njani, kodwa nje uma ufisa ukudlulisela udaba lakho phambili ungadlulisela, bengikhombe kwenye i-G-Street, angazi noma iphethe bona yini abasebenzi basesibhedlela. Bengikhombe kuyo, uma bengikhomba kuyo kanti kusho ukuthi sebefonile bona, bafonela leyo G-Street le. Ngitshena nanamhlanje isikhalazo sami ngasifaka lapha, akekho noyedwa wakwabuya kimi back engiphendula ukuthi kwenzakaleni kunjani. Akekho noyedwa owakwabuya kimi back engitshena ukuthi-ke ngabe basithatha la isikhalo sami basibeka la sigcina kuphi, yabo into kanjani, bazongisiza kanjani. Okay, it's fine, ngibona ukuthi okay nalo ababuyi kimi laba base-G-Street. Hhayi ngivele ngilo ngibuyele esibhedlela ngoba i-reference number ngangishiye khona esibhedlela. Ngibuyele khona esibhedlela ngithi hhayi ngizocela i-reference number. Uma ngizocela i-reference number, babuza ukuthi hawu yini manje ini wasufuna ama-reference number. Ngiyasho ngithi ngifuna ukuyovula icala. Hhayi benginike beshesha bhuti, benginike beshesha lokho ukuthi ngathi bayazi vele ukuthi amacala kanje abawavuli e-police station. Hhayi nangempela yimi loya phela ungazi. Thathe leyo reference number ngishone e-police station. Uma ngishone e-police station, hhayi bengitshena e-police station ukuthi abavula amacala kanjalo. Into engimele ngiyenze, kumele ngithole ummeli. Yabo nje bengilayele ngabameli-ke. Uma bengilayela abameli laba mahhala. Okay, ngoba ngasho ngathi cha anginamali, ngiphila ngemali yey'ngane ey'mbili. Umntwana wayeseyedwa, ngiphila ngemali yengane eyodwa nje. Ngihola iqolo, ngihola u-350, anginamali. Hhayi bengithume kubameli bamahhala. Bengifika kubameli bamahhala bethi abavula amacala. Yabo nje webhuti ngididekile, that's why sengize ngakhetha ukuthi angize la kini. Ne-show yakho bengiqala nokuyibona izolo ku-YouTube, ngithi ngiyabuka lapha ama-show wonke. Ngase ngikhetha ukuthi hhayi ngcono ngibhalele nina ngokuthini ngiyabona ngiyoze ngithathe isinqumo esimbi. Alupheli usuku bhuti wami engingacabanganga ngale nto, alupheli ngoba ngangcono abantu mhlampe bangisiza, ngabona nami ukuthi hayi cha umntwana ubengeke eze ephile. Into enginyanyisa kakhulu, bayakhuluma ngitshena ukuthi wayengeke eze ephile, sekubanjwe i-meeting kanje, awekho nawo lawo manesi la wenza lokho kimi, awekho. Nje bayavikelani kahle kahle. Manje angazi bhuti wami, ngiyacela ungisiza kakhulu, ngifuna ukuthola ubulungiswa. Ngiyacela ngifuna ubulungiswa ngalamanesi alayidani ngoba ayaqhubeka wona nempilo yawo, ngathi akaze kwenzeke lutho. Mina ilanga nelanga ngicabanga ngale nto, ilanga alipheli usuku bengakutshena ukuthi sengize ngehla ngisho emzimbeni. Ilanga nelanga ngicabanga ngale nto, ngokuthini akekho futhi omunye umuntu engizombikela. Uma wami akasebenzi, nginomama nje kuphela emhlabeni engisele naye. Uma wami akasebenzi, nami angisebenzi. So nje angazi, ngiyacela ningisize kakhulu, ngiyacela. Mbukelo wenseso ye-TV1 kunzima. Lolu daba lingenze ngaphatheka kabi kakhulu mangililalela ukuba careless kwe-system noma ukuba careless kwesibhedlela.
Kodwa-ke lokhu engikushoyo njengamanje ngikushisa ukuthi ngizwe indlela akhuluma ngayo mathi onesi ababesebenza ngalelo langa abenzanga ngendlela ekufanele benze ngayo ukuze bekwazi ukuthi begweme isimo lesi sagcina senzakalile. Kunalokho bamistreat-a futhi bamphatha kabi, bagcina futhi bemrelocate-isa to another lokhunye department, kodwa azi kahle ukuthi kufanele ngabeke utetela la ekhona. Kunalokho-ke bamistreat-a futhi-ke bakhombisa ukuthi-ke abayimisele neze ukumsiza njengoba ethi ikhadi alibhalwanga akenziwanga lutho. So lolu daba lolu, ipower ye-social media mbukeli weNtseleso TV1 siyibonile futhi siyayibona namanje isasebenza. Abantu bayaboshwa, abantu bayavela, abantu wafaka isithombe sakhe enza icala umuntu, i-social media iyamthatha impost. Ngicela nalolu daba senze exactly kanjalo, asiyiphusheni le video, siyayishare le video. Ikhona ku-TikTok, ikhona ku-Facebook, ikhona ku-YouTube. Inselezo TV1 on TikTok, Inselezo Online TV on Facebook, esube Inselezo TV1 on YouTube. Ngicela le video siyishare igcine ifika la ekufanele ifike khona. I know ukuthi mhlambe kungangaba mhlambe umthetho we-law noma mhlambe kuthiwa sithola mhlambe i-legal advice, kodwa ekugcineni I know ukuthi abantu mebeluluza udaba lolu kukhona umuntu ozothi mina ngangaba nenkinga ecishe ifana nale ngayilungisa kanje, ngahamba ngala ethi omunye cha mina kuyimanje nginayo leyo nkinga, ngicela ukubona kusisi noma ebuka kuma-comment lapho esizokhomenta khona ukuthi cha nangathi bakhuluma into nami engangisiza. So ngiyacela simlekelele usisi udaba lakhe lukwazi ukuthi lifike la lifanele lifike khona. iDandi Hospital iyona le yagcina yenza ukuthi kugcine kwenzeka lesi simo abhekene naso. Nje ukubona nje eqhubeka mebhala uyasho ukuthi manje akasazi ukuthi enze njani and usenama-suicidal thoughts anawo amenza ukuthi manje acabange ngisho ukwenza into embi kuyena empilweni yakhe. So ngiyacela mbukeli weNtseleso TV1 asilekeleleni, sikhomente sisho ukuthi noma sibeke ukuthi yini angayenza, sibeke imbono ukuthi akaye kuphi iminyango mawuyazi mawulapha ka-health department usho ukuthi cha sisi lento ilungiswe kanje ukuze naye egcineni athole iclosure Nkosi yami, ekwazi ukuthi naye eqhubeke nempilo njengawo wonke umuntu. Ngoba ngempela if ingane yahamba ngalendlela ehamba ngayo, I'm sure nawe umbukele ekhaya angeke ukuthola ukuthula if wazi kahle ukuthi abantu abadala ukuthi ingane yakhe ihambe ngesimo ehamba ngaso bayasebenza baqhubana nezimpilo zabo, kodwa yakho impilo imile. So mbukeli weNtseleso TV1 ngiyacela asiyishireni le video, sikhomente, sizame ngayo yonke indlela ukududuza, siphinde futhi sinikeze usisi umhlahlandlela ukuthi sisi enza nje ngoba iyona into eyenza-ke manje ukuthi abantu bebe aware of ama-crimes enzakalayo, abantu babuka i-social media. So kulula manje ukuthi into efana nalezi ifike kwi-department noma ifike kubantu abathize okuyibona abazaziyo lezi zinto ukuthi into enje yenziwa kanje. So mbukeli weNtseleso TV1 ngiyacela asilekeleleni siyishare le video, senze sure ukuthi siyakhomenta futhi. Inamba usisi uyishilo uthe inamba yami ngizoninikeza nginankinga mekukhona othi ufuna ukukhuluma naye direct, inombolo yakhe yona lokho ivelile la kwi-video, iyona nombolo yakhe le ozomthinta kuyona, iyafoneleka, iya WhatsApp. Mawukuthi wena ufuna ukukhuluma naye direct ungakhomenti, ungafona umfonele ukhulume naye. Mawukuthi khona ofisa ukusiza ngakho umfonele usisi ukwazi ukumsiza. Mkhona la ufuna ukumyala khona ungafona futhi ukwazi ukumyala noma kumyala mhlawumbe umtshele ukuthi akenze ini nani, inombolo uyishile la iyona nje legcwela ekrinini. So ngiyacela mbukeli weNtseleso TV1 i-tell your story. Lolu hlelo lenzelwe into ecishe ifana lezi ukuthi silethe abantu phambi kwenu, mase-ke thina siyazama ngayo yonke indlela ukuthi udaba lakhe umuntu lusiza esizakale. Sazofika futhi ekutheni siyayidande sikwazi ukuhlala naye phansi siphinde futhi sikhulume futhi naye, sizame ngayo yonke indlela ukuthi udaba lakhe sizoliqhuba sibone ukuthi sogcina lifikaphi noma sogcina sifikaphi nalo. So lokho sin-update nje kanjalo, lokho sin-update nje njalo mbukeli weNtseleso TV1. Ngiyacela-ke senze lento engiyicelile ukuthi siyacela sikhomente sishare, ngoba ngempela le video mina lelu daba lungiphathe kabi kakhulu ukuthi kukhona abantu abasa-treat-a umuntu omnyama ngale ndlela abamtreat-a ngayo. Umuntu omnyama kwayena umuntu ejabulela nje ukuthi engigqoke uniform, lo munye akayigqokile uniform. So ngiyacela-ke mbukeli weNtseleso TV1 sizameni ngayo yonke indlela ukuthi lolu daba siliphushe likwazi ukuthi sigcineni sithole isombululo sokuthi usisi ekwazi ukuqhubeka nempilo yakhe. Until ivideo elandelayo, siyabonga.